Izinkinga ziyaqhubeka eqenjini elibusayo. Kulezi inyanga ezidlule, amalungu amagatsha eqembu atheleke emahhovisi ukuzwakalisa ungenami kwawo malungana ke nabafakwe ohlweni lokumela iqembu okhethweni. Lamalungu abenza izinsolo zongahanjiswa kahle kwalolu hlelo. Manje sekukhona ke enye futhi inkinga. Sekuvele ukuthi iqembu alizange lihambise ke amanye amagama abaholi bamawadi ukuze bangenele uKhetho. Omasipala abathinteke kakhulu kulokhu abasesifundeni saseZululand. Iqembu lithi lizokubhunga kabanzi ngalolu daba. Uma kukhona omasipala kwenzeke khona iphutha sangakwazi ukufaka amagama ibaphi leyo masipala bangakanani and kunamuphi umthelela ekusebenzeni kwenhlangano kuya phambili. Siyobeke after lo mhlangano sikhipha ke isimemezelo emphakathini wonke sazisa ukuthi ke inqumo esiyithathile ngalolu daba lolu i-ANC izoyisingatha kanjani KwaZulu Natal. Omunye umhlaziyi wezombusazwe uthi ke lokhu kungadala olunye uqhekeko ngaphakathi eqenjini. Ngicabanga ukuthi akwehle kahle lokho yiyona inkantolo engayilamuleli i-ANC kulolu daba ngoba uma ukuthi isinqumo senkantolo asivunanga i-ANC kuzokwengeza ezinkingeni ezivele zikhona iqembu elibhekene nazo njengamanje. Iqembu lithi lisazama ukuxazulula izikhalo ezilinganiselwa emakhulwini amabili ngodaba lokukhethwa kwabazomela iqembu okhethweni. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC iseThekwini.